Julayi 2022 eBuhleni bamaNazaretha. Njengoba ubona inhlansuthi iyedla ibheke esangweni elisenzansi ngokulandela izwi lenkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu ethe inhlansuthi namakhosazana bazawungenisa kulo leli sango. Kanti ingudlungudlu yakithi uJamengweni izawukhuphuka iyojama ethempelini eliphezulu. Uzwa-ke ngezilimi ezinhlobonhlobo ezikhulunywa egcekeni ukuthi nembala amaNazaretha aqhamuka emagumbini omane omhlaba asetheleke ngobuningi bawo. Mina nginguDoh Zulu. Igama lami ngukhumbuza ngakwameyiwa. Namhlanje ke ngila eBuhleni. Kahle kahle sila eBuhleni. Yabo. Sizofaka umdedele emva kwesikhathi eside umdedele sagcina ukuthi siwufake. Emva kwesikhathi eside kahle kahle uJulayi sagcina ukuba nawo iminyaka emiliyoni. Manje ke siyabonga ukuthi uShembe usikhumbulile uNyazi lwezulu ukuthi namhlanje siwenze lo mhlangano ngokuthandwa nguye uShembe. Yabo. Cha themba ukuthi kuzoba isiqalo esihle emva kwayo isikhathi esinzima kangaka esibhekane naso sokuvetha. Cha awamaningi amazwi bengisukuma nje nalokho asibona. Sindy.